Sanibonani bazalwane, siyanamukela enkonzweni yanamhlanje. Siyathemba nizobusiseka, asidumise uNkulunkulu ndawonye. Hallelujah bazalwane, siyanibingelela ekseni. Siyacela niphakame emakhaya sizodumisa uBaba uNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu muhle ekseni. Hallelujah, hallelujah. Praise Jesus.
Sinesonto elihle phambi kwethu namhlanje. Singathanda ukuthi ube kanye nathi nakho ongakulindela kuleli sonto. Siyakhuleka zonke izinsuku ngo-6 ntambama ku-Facebook na ku-Instagram live. Uma unombuzo noma udinga umkhuleko, cela usifonele, usi-SMS noma uthumele i-WhatsApp kule number ethi 071 630 4488. Ngiyaphinda futhi 071 630 4488. NgoLesithathu ntambama ngo-6 sizoba ne-Zoom Connect meeting namalady. Shine Lady Shine. Ama-details noma imininingwane azoba khona ku-social media page His Church New Germany. Nazi izindlela zokunikela. Ungenza i-transfer ku-account yebandla, imininingwane ivelile ku-screen noma usebenzise i-code kaZiphorah. Indaba ezimnandi bazalwane ukuthi kuleli sonto esiyakulona mhla 19 ziyavula inkonzo zangesonto sohlanganyela, kodwa ngaphansi kwa yonke imigomo uhulumeni ayibekile. Owodwa waleyo mgomo ukuthi asikwazi ukweqa abantu abawu-50 inkonzo nenkonzo. Ngakho sodinga abazalwane abafisa ukuza ba-register. Zoba mbili inkonzo, eyokuqala izoba ngo-9, eyesibili ibe ngo-11:30. Uma ufisa ukuza ungaregister ngokuthumela i-WhatsApp noma i-SMS enegama lakho nokuthi yiphi inkonzo ofisa ukuyi-attenda, noma u-9 noma u-11:30. Siyacela ukuthi unezimpawu zomkhuhlane, unomphimbo obuhlungu, ushisa noma ukukhwehlela noma umzimba wakho uzizwa ukhathele, cela ukuthi ungezi ngoba wonke umuntu ozongena uzoscreenwa ukuthi akanazo yini lezo impawu ezifana lezo nokuthi akashisi yini. Uma uneyodwa nje yalezo impawu angeke uzuvumeleke ungena ngaphakathi. So uma lezo impawu ungezi enkonzweni uze ube ngcono. Futhi siyacela ukuthi abantu abadala abangaphezulu kweminyaka ewu-60 kanye nalabo abanama comorbidities, okusho ukuthi uma khona mhlambe isifo esichronic odlela amaphilisi, siyacela ukuthi ungahlanganyeli nathi ezinkonzweni, uqhubeke ukhonze usekhaya. Inkonzo izoqhubeka zibe khona leza ku-Facebook na ku-YouTube nama social media platforms, soqhubeka sithumele zonke izinkonzo njengoba kade senza. Nalabo abakhetha ukuthi bona hayi abafisa ukuhlanyela kulesi sikhathi, siyakuhlonipha lokho. Inkonzo zoqhubeka nje as normal, ngeke kushintshe. Khona konke okwenzeka online kuzoqhubeka kwenzeke, kodwa labo abafisa ukuhlanganyela kanye nathi sizohlanganyela as from this Sunday. So siyacela ngiregister bazalwane, angashawule siningaregistanga enisobuyela kuwena sikwazise ukuthi ungenile yini nokuthi ungene kwinkonzo yasikhatsini. Inkosi nibusise, ayibonane ngesonto kulabo esobonana nabo, abanye sobonana einkundleni zokuxhumana. Amen. Sanibonani bazalwane, I hope niyaphila. Siyaphila nathi. Igama lami laba bangangazi nguZiphorah. Sizohlala etafuleni namhlanje ekseni. uNkulunkulu uyasidekela, so sizodla izwi elivela kuBaba uNkulunkulu. Amen. Hope abazalwane bayaphila. Siyakhumbula kakhulu bazalwane base His Church New Germany, sinikhumbula lokho kuxakile, but siyamthemba uNkulunkulu ukuthi sizobonana maduzane. So sizoqala sikhuleke before siye ezwini. Baba, siyabonga umusa nothando osipha wena ekseni, osipha wena mihla namalanga. Father, we thank you ngoba unguThixo ongaguquki, you change not. You are Lord over our lives. Sikunika udumo ekseni, Moya Ngcwele sithi take over ekseni, sithi Moya Ngcwele thatha indawo yakho, kungakhulumi mina kodwa kukhulume wena. Vula inhliziyo zethu ukuze samukele izwi lakho ekseni, liguqule impilo zethu njengoba izwi lakho lisho ukuthi Baba uNkulunkulu intando yakho ukuthi impilo zethu iguquke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga, take all the glory and all the honor Baba. uNkulunkulu wethu simthandayo, igama lakho malingcoliswe, intando yakho mayenziwe emhlabeni
njengasezulwini egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen bazalwane. So siyanibingelela njengoba nginibingelelile. So ngizoqonda straight ezwini esiyakulona namhlanje okukuthi ngizokhuluma ngoJoshua 1 Joshua chapter 1 ngizoqala ku verse 5 ngiye size sifike ku verse 9 or so, but ngizoqala ngokukhuluma ngesihloko umamfundisi akhulume ngaso last week, bese ke ngingena kuJoshua la isihloko sami sithi khona ungesabi Mgijimi. Hallelujah. So asiqonde siye khona ngizokusho nje lokho ukuthi ubaba uNkulunkulu unginikeze iscripture which was ngicabanga ukuthi kuhlanganaphi nokugijima lokhu baba uNkulunkulu, kodwa kunginikeze uMateyu. So sizofunda nje iscripture ezimbadlanyana, kodwa ngeke size sivule phansi, ngizokufundela usungabhala phansi bese uyafunda ekhaya ngenxa yesikhathi. So ngiqala nje ngiprepare, wanginikeza uMateyu 6 verse 10 othi intando yakho mayenzeke emhlabeni njengasezulwini, okuchaza ukuthi bazalwane uNkulunkulu ufuna senze intando yakhe emhlabeni njengabantu abasemhlabeni. uNkulunkulu expect ukuthi njengabantwana bakhe sizomlalela njengobaba wethu osezulwini. And kulamaviki nje adlulile umthandazo wami lo othi baba wethu osezulwini mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike emhlabeni, mawenziwe emhlabeni njengasezulwini. And uNkulunkulu umuhle kakhulu. So namhlanje ngifuna uqala kancane la umama umfundisi kade ekhulume khona last week, ekhuluma ngomsubathi, hayi amagama amakhulu esiZulu, ade ekhuluma ngomsubathi. So ngifuna ukubheka ke umgijimi okuyena futhi umsubathi igama elilodwa umgijimi, ukuthi umgijimi kahle kahle uthini uNkulunkulu ngaye individually, mina njengomgijimi, uZiphorah njengomuntu ogijimayo. Uthini uNkulunkulu, yizini izinto abagijimi abazenzayo. Ngike ngakhuluma nabantu abagijimayo ngabuza ukuthi manje mawugijima kwenzakalani vele, yabona nje yini ongangitshela yona ngomgijimi. So sizobheka ke lapho, kodwa ngifuna ukuqala la ukuthi uNkulunkulu uMateyu 6:10 mayenzeke mayenzeke intando kaNkulunkulu emhlabeni njengasezulwini. Umbuzo wami engiqhamuke nawo ukuthi yini intando kaNkulunkulu singabazalwane, and ziningi izinto ezibalwayo eBhayibhelini bazalwane eziyintando kaNkulunkulu. Lize lithi iBhayibheli kumaRoma 12 verse 1 kuya ku2 lithi imiqondo yethu mayiguqulwe mayenziwe kabusha ukuze sihlolisise intando kaNkulunkulu. And ngifuna ukuthi sibuke kancane ukuthi intando kaNkulunkulu yini vele, ngoba sithola siyalifundisa ukuthi mayenzeke intando yakho kodwa asazi ukuthi yini intando yakhe. So akuze kusisiza ukuthi sazi ukuthi kumele yenziwe intando kodwa sibe singazi ukuthi yini intando, ngoba uma singazi ukuthi yini intando kaNkulunkulu sizokwenza intando kodwa senze intando yethu, noma senze intando kamfundisi, noma senze intando noma senze intando ka-anti, kodwa nje sizokwenza intando esingazi ukuthi kahle kahle ngabe iyona kaNkulunkulu noma ngabe kuyona. So kune scripture nje ezincane, kunamavesi engiwatholile ukuthi intando kaNkulunkulu some of ukuthi akushoyo ukuthi uthini, yini intando yakhe. 1 uthi thanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda nawe. Uthi ufuna bonke abantu uthanda bonke abantu basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso, which iqiniso lelo solikhuluma namhlanje. Uthi umuntu othanda ukumlandela makayidele akuthabathe isiphambano sakhe ebese yamlandela. Uthi uma umfundisi ukhulume ngomncintiswano. So ngifuna ukubheka ke kancane ukuthi njengoba usemncintiswaneni as umgijimi kuwena, how kuhlangana kanjani konke lokhu, and wena njengomgijimi
yiliphi iqhaza yini into oyenzayo la kulo mncintiswano before ufike emncintiswaneni or ususemncintiswaneni. So ke ngike ngabuka abagijimi abathile engibaziyo ngababuza ukuthi ke ayini isichazele bazalwane ukuthi ngempela yini ke kwenzakalani kufunakalani. Ngabuka ukuthi ke futhi uNkulunkulu uma ngabe esinikeza example ngomgijimi eBhayibhelini ingoba umgijimi into eyenziwa umgijimi iyafana nento eyenziwa umzalwane. So usinikeza ukuthi singabagijimi nje ingoba kuya apply empilweni zethu njengabazalwane ukuba umgijimi. Uthi sisemncintiswaneni, so wena mzalwane usemncintiswaneni, wena wedwa nje uhamba wedwa usemncintiswaneni. Ungahambi nebandla lakho, ungahambi noma mkhulu wakho sindisiwe, ungahambi no anti wakho yenkonzweni, uhamba wedwa usemncintiswaneni. So uwe umgijimi. So sibuka wena as an individual ukuthi yini kahle edingakala ukuthi ke uyenze njengomgijimi. So ke uthi omunye umgijimi ongikhulume naye uthi kumina Ziphorah, uma ngabe uqala ugijima akuyona into othanda ukuyenza, awuthandi nje ukugijima abantu, kodwa into oyenzayo uzibekela umgomo wokuthi ngizogijima njalo ekuseni ngo-6, ngizovuka ngidla amateka ami, ngigqoke ingubo zami zokugijima, ngihambe njalo ekuseni, ngizokwenza lokhu zonke izinsuku. Uyibekela umgomo. Ngabuka ukuthi lento eshiwa ulo mgijimi incamashini umzalwane sizibekela umgomo. Yabona kuyinkathi khona isikhathi la ngafisi khona ukuthandaza, ngifuni, angithandi, ngikhathele, phuma emsebenzini, kade ngikhanzelisha abantu, kade kukuthi bengithandaza, nginama excuses 1000 engingawabeka, fanele ngipheke, kwasha kwencima, ngenze ukuthi sakufanele ngithandaze futhi kodwa kumelile ngithandaze. So kuyangisiza ukuthi ngiyibekele umgomo wokuthi ngizovuka ekuseni ngo-4 ngithandaze, ngihlale ngichithe isikhathi nobaba uNkulunkulu, ngikwenze ngizwe ukuthi inyama yami ayifuni, ngizwe ukuthi inyama yami ayithandi. Kona nje kwakuJuly nje kubandana kanje uvuka uvuke noblanket, uphinde umboze, uphinde ugibele embedeni uyimboze khona. Kodwa uma ubeke umgomo wokuthi ngizovuka ngikhuleke noma ngo-8 ntambama isikhathi sami sokukhuleka, awukwenzi ngoba usukuthanda kodwa ukwenza ngoba usubeka umgomo. Uthi ke owesibili umgijimi engikhulume naye wangitshela ipoint lokuthi ubheka indlela odla ngayo mangabe umgijimi, ngoba ngale nkathi utrainer uthi umama umfundisi ukhuluma into ekwathi umama umfundisi kumele ube lula kuma point akhe awasho last week, kwathi nje kumele ube lula. And lo mgijimi ungitshela ukuthi kumele ubheka indlela odla ngayo, udlani, ukudla kanjani, ukudlelani futhi. Mangibuka futhi leli point lesibuyisela ekuthenini njengomzalwane yini le oyidlayo, uyidlelani, uyidla kanjani. Bazalwane, singabazalwane njengoba ngithe nje sizodeka itafula ingoba uNkulunkulu ubeka ukudla phezu kwetafula. Yini ukudla kubekayo? Izwi lakhe. Yini ukudla kubekayo? Umkhuleko. Yini ukudla kubekayo? Indumiso. Bazalwane, udla nini? Udla kanjani? Udlani? Because kunezinto ekumele singabazalwane singazidli, zibekiwe phambi kwethu singazidli. Kunama-movie okumele ungawabuki, kunamaculo okumele ungawalaleli. Nami ngenza i-example nje ngami, ngiyi-worship leader ebandleni, ngilida indumiso. So ngendumiso ukubone abazalwane bephakamisa izandla, kukhona okhalayo, kukhona oseguqile, kukhona olele phansi. Yabona nje wabazalwane. Kanti abazalwane ngale nkathi ethi uyingcwele baba,
uyingcwele umoya ongcwele umoya kaJehova wehle uhlale phezulu kwabantwana babo ngoba lithi izwi uhlale endumisweni yabantwana bakhe wehle umoya ongcwele uhlale phansi athi usuyehlile umoya ongcwele busu uyabona ke seyiqala iphakama izandla ubone sebekhala inyembezi yebona nje sekumoya ongcwele kusho ukuthi kune connection ngale nkathi uqala utshela uNkulunkulu ukuthi ungubani uhlala noNkulunkulu uyehla umoya ongcwele kunomoya owehlayo nangenkathi ke ulalele iculo lika Tupac uyazi ukuthi khona umoya owehlayo nangale nkathi ulalele iculo elikhuluma ngesibhamu ukuthi ngamdubula washona phansi walala washona le all of a sudden kukhona into ehlayo ukuthi wena waza uboni ngaleso sikhathi kodwa emqondweni wakho ugcina usuyithola usucabanga ngabe abantu abafile ababulawayo nawe ufuna ukubulala kube khona leyo desire othi uyibuza uthi hey ngicabanga kanjani into engicabangayo ingoba ulalele iculo engamele ulilalele ngoba ukudla ongamele ngabe uyakudla sibuka ama-movie bazalwane ama-movie siwabukayo awalungile ngithi futhi abazali shem abanye abanayo understanding ave kubalekile ukwazi ukuthi ingane yakhe ibukani ku-TV ave kubalekile ukwazi ukuthi ingane yakho ipressani idlalani ikwenza kanjani ngoba yonke into eyenzayo iba ukudla yabona nje kukhona into engenile ezweni ehluphayo engihlukumezayo ukuthi uma ngabe singanaba abantu abazosigadela izingane let's say ikhonto yenzayo ekitchen or what uvela uyibeke phambi kwe-TV ibuke noma yini bazalwane please be careful kubalekile ukwazi ukuthi ingane yini eyibukayo yini eyifundayo ingafundiswa iTV ngoba iTV izofundisa izinto engasile ingafundiswa ukuthi ngikhuluma nomunye umzalwane ukuthi enena ethi hayi ke ingane masendiza kanje ilinganisa uSpider-Man ngathi mina yami ingane angeke izubuka uSpider-Man ngoba uNkulunkulu uyena umuntu omkhulu uSpider-Man akekho omkhulu so ngiyifundisana ingane yami uma ngabe ngithi uSpider-Man umkhulu yena ondize emhlabeni bathi ke ngikho lapho namhlanje isifundisa ngelinye ilanga kodwa la ngikhona ngithi udlane mzalwane ukudla kanjani so njengoba lo Mgijimi esho kanje ngibuka ukuthi izwi uyalidla yini indumiso uyahlala yini kuyona ukukhuleka uyakhuleka yini and asikhulumi labazalwane ngokuthi uyesontweni asikhulumi ngenhlanganiso lasesontweni ngikhuluma ngawe uwedwa usekhaya use-office usesikoleni ukuthi udlani khona lapho abangani onabo abantu osebenza nabo yini oyixoxa nabo yini oyivumela ukuthi ingene kuwena njengomgijimi ileyo nto oyivumelayo iyakwenza yini ukuthi ube lula njengomgijimi lento oyidlayo iyakuvumela yini ukuthi uncintisane emncintiswaneni so uthe mayesho kanjalo lo mzalwane ongitshelele liphuzu ngase ngayihlola mina ukuthi baba I want ukuthi nene yini engiyidlayo ngiyidla ngendlela yini umama ungifundisi ukukhuluma ngendaba yokuthi yokuyilolonga ukuthi so uthi ke omunye umgijimi engimbuzile uthi uma ngabe umgijimi ukuyibekela isikhathi sokuthi ngizogijima mhlawumbe 30 minutes uthi kodwa phezulu kwa-30 minutes kumele kube khona isikhathi la uzo-add 15 minutes phezulu kwalo 30 minutes wathi ma umgijimi kumele you have to put an extra time ukuze ufinyelele ezingeni ongekho kulona ngaleso sikhathi ngabuka ukuthi njengomzalwane wami kungagcini nje ngokuze enkonzweni kungagcini nje ngokuthi uzothandaza u30 minutes but ngelinye ilanga ke uthi nje let me put an extra thing ake ngifast namhlanje bami uNkulunkulu yazi ake ngifast nje ngifuna ukuzwa amandla akho Nkosi upush nje mzalwane wami makade uthandaza u30 minutes uthi yazi namhlanje ngifuna ukuthandaza u45 makade uthandaza u45 futhi yazi namhlanje ngifuna ukuthandaza i-hour uthi mawufastile uqala ukufast ngeke ngithi ke kubazalwane abaqalayo
ukufasta ngithi ungafasta from 6 to 12 nangelanga elandelayo mase ufasta uthi 6 to 1 yabo unike amandla unike isikhathi ngokuya so kodwa lokho kwenza ukuthi wena ube nesikhathi uvula isikhathi sokuhlala noThixo uvula isikhathi sokuthi uNkulunkulu akwazi ukukhuluma nawe. Sometimes bazalwane siya kuNkulunkulu sijahile uthola ukuthi uNkulunkulu for 10 minutes umtshela ukuthi hayi nawe Thixo uyazi ukuthi yabo sengilate manje kodwa kunezinto engiyibuke lezi zinto engiyishoyo ngizisho ngami ukuthi uma ngifuna ukuspend isikhathi nabangani bami ngenza sure ukuthi ngivuka ngesikhathi esifanelekile. Uma sibhuke espa to get massages ngenza sure ukuthi siyayikhava appointment yase spa. Kodwa uma kuza kuThixo sometimes bazalwane sivele sithi nje nawe inkosi uyazi ukuthi emsebenzini yabona kodwa uyakwazi ukukhava isikhathi semsebenzini kodwa sikaThixo awukwazi ukusikhava. Njengomgijimi be aware ukuthi kumele uNkulunkulu abo number 1 kukho konke. So isikhathi osengezayo asingezelwe uNkulunkulu. Amen bazalwane. And uthe omunye ke njengomgijimi nje usemncintiswaneni lalela awuqhudelani nalo seceleni kwakho uqhudelana nawe uqobo. Njengabazalwane ke bazalwane bami asiqhudelani angiqhudelani noThobani angiqhudelani nomama Erasmus angiqhudelani noBonkosi angiqhudelani namuntu enkonzweni and ungaqhudelani kwami nabo then it means mina ngiqhudelana nami salofu ukuthi Ziphorah kuzomela uvuke Ziphorah kuzomela uyo train Ziphorah kuzomela ufundizwe Ziphorah kuzomela uthandaze Ziphorah kuzomela wenze ukuthi but angiqhudelani nomunye umuntu ngoba abantu banama paces abo. So mzalwane wami nawe hamba kwi pace yakho uNkulunkulu uyazi yabona nje ngithi nene umzalwane ungakhuleki njengami mina ngiyamemeza nje kakhulu nginomsindo kodwa akuchaza ukuthi omunye umzalwane usecela ngami naye sekumele amemeze njengami kwasha wacima most of the time wathi ingane wena sesiphoro hlezi ukhala esontweni sokwenza njani uyabona nje lokho ukukhala akusho ukuthi omunye umzalwane kumele akhale ngalohlobo nami sengikhalisa ukuthi nje uNkulunkulu waziwamuhle empilweni yami ngingasakwazi nokuyibamba ngoba ngibona ukuthi ngabe angikho la if it wasn't for uNkulunkulu. But awuqhudelani namuntu uqhudelana nawe wedwa. So bazalwane umgijimi umele abe nalokho futhi ngiyabona uNkulunkulu wenze iexample ngomgijimi ngoba ngempela mose ubuka impilo kaMgijimi iyimpilo kaMzalwane and impilo kaMzalwane inezinto ezithile ekumele zenzeke kuyona. So ngibukile ukuthi nena njengomgijimi kunezinto mina ekumele ngi-apply empilweni yami ukuze ngibe right and ready for umncintiswano lo esingene kuwona. So ke ngase ngibuka ukuthi okukhona izinkulunkulu anginikeze lona athe uIsaiah 40 uverse 31 ukuthi abamethembayo uJehova bayothola amandla amasha bayokhuphuka ngamaphiko njengezinkozi bagijime bengakhathali bahambe bengapheli amandla. Okuchaza ukuthi kulomncintiswano kulomgijimi njengomgijimi uma ngabe ithemba lakho likuJehova lingekho kuwena uzokwazi ukugijima uzofinyelela la kumele ufinyelele khona. Nayo ke indaba yami la ihleli khona njoba ngithe isihloko sami sithi ungasabi mgijimi. uJoshua 1 bazalane uverse 5 kusuka kuverse 5 ngizofunda ke wona uJoshua 1 kusuka kuverse 5 size sifike kuverse 9 lithi ke kuverse 5 akekho oyokuma aqine phambi kwakho zonke izinsuku zokuphila kwakho ngizoba nawe njengoba ngaba noMose ngeke ngikulahle noma ngikushiye ngokuphelele yiba nesibindi uqine ngoba nguwe ozokwenza ukuba lesisizwe silizuze njengefa
izwe engafunga lokhokho baso ukusinika lona. Verse 7, kuphela yiba nesibindi uqine kakhulu ukuba uqaphele ukwenza ngokuvumelana nawo wonke umthetho uMose inceku yami akuyala ngawo. Siye lapha ku verse 8 uthi le ncwadi yomthetho akufanele isuke emlonyeni wakho futhi kumele uyifunde ngezwi eliphansi ubusuku nemini ukuze uqaphele ukwenza ngokuvumelana nakho konke okulotshwe kuyo. Asiphinde lapha ku verse 8 le ncwadi yomthetho akufanele isuke emlonyeni wakho. Verse 9 ebesethi angikuyalanga yini kubuza uNkulunkulu, yiba nesibindi uqine ungethuki noma wesabe ngoba uJehova uNkulunkulu wakho unawe noma ikuphi lapho oyakhona. Bazalwane, indaba yami ke namhlanje sengikhulume kangaka ihleli ekuthenini sibhekene nempi. uNkulunkulu ukhuluma noJoshua la uma ufunda yabona nje ngesingisi uma uyifunda kahle uverse 6 uthi be strong and courageous, kodwa ku verse 7 uthi be very strong and courageous, and okuchaza ukuthi khona impi. And uma ufunda the whole Joshua incwadi iyachazela ukuthi uJoshua nje wayelwa, asikho isikhathi sokuhlala zangahlale phansi adeke itafula alale o abeke inyawo phezulu itafula, cha, wayelwa uJoshua, elwa izimpi, elwa nale. Kukhona isikhathi la uJoshua eke walwa khona ehlanganyelwa amakhosi ahlukahlukene aseyindaweni ngoba esebona ukuthi hayi impela. Futhi mina le ngathi ngiyifunda ngathi hayi yona pandemic la ngoba mina ngangizothi baba uNkulunkulu ngoba kwahlangana amakhosi amaningi endawo ehlukahlukene, uyacabanga ukuthi kwakuza a vast army, lisho njalo iBhayibheli lesingisi, impi enkulu engibuka ukuthi namhlanje yilesibhekene nayo, impi enkulu esibhekene nayo. Kodwa bazalwane, nayo indaba yami la ikhona. uNkulunkulu la encwadini kaJoshua uchapter 1 nje wonke uphinda ka4 ukuthi be strong and courageous. Umbuzo wami ke uNkulunkulu uthi baba uNkulunkulu usungazophinde kaningi kangaka kuJoshua ukuthi be strong and courageous. Uthi Ziphorah ingoba uma kukhona impi phambi kwakho kuba khona nokusaba. So njengoba ngisho ka4 ukuthi be strong and courageous, ingoba ngiyazi ukuthi kukhona kuzovuka nokusaba as much as ungazi nguNkulunkulu wakho kuzovuka nokusaba. Uthi namhlanje ke njengoba sibhekene nepandemic nje bazalwane, uthi uNkulunkulu uyazi ukuthi nene kuzovuka nokusaba. So uthi kuwena nami namhlanje ungasabi Mgijimi. Angithi wena Mgijimi ungasabi Mgijimi, sukuma uyibambe ziqine. Uyabona ke uJoshua njengoba ngixoxa lesi story nje uma ufunda uJoshua wakhe ekhaya uzosibona le story nishoyo la kuhlangene khona amakhosi amaningi. Lalela mina ngangizothi baba uNkulunkulu yazi ukuthini, nawe uyalazi udaba. Yabona nje futhi uyabona ukuthi nene yabona nzima, hayibo baba uNkulunkulu yazi. But uJoshua ke akayena uZiphorah. uJoshua walalela ukuthi uNkulunkulu uthe ngizoba nawe, I would never leave you nor forsake you. uJoshua he went head on wayempini. Futhi uya empini akahambi bazalwane ekuthinini unguJoshua. uJoshua uhamba emazwini kaNkulunkulu athi be strong and courageous. And ungikhumbuza ukuthi uyakhumbula ukuthi inkosi uDavide naye walwa izimpi eziningi, lithi iBhayibheli uyinkosi engazange izihlulwe. And bazalwane uDavide mayinkosi engazange izihlulwe, kunento uDavide ayenza. Umfunda ngoDavide uzobona kunento uDavide ayenza. Wayenza uDavide wayebuza uNkulunkulu, lithi iBhayibheli lesingisi he will inquire of the Lord ukuthi baba should I attack noma should I just not. Lithi iBhayibheli uzombuza uNkulunkulu ukuthi enene baba siyalwa la noma silwe, athi uNkulunkulu mfana wami siyalwa senginqobile vele impi. uDavide mayesuka ehamba eyempini mzalwane wami akahambi njengoDavide, uhamba ezwini likaNkulunkulu elithi sesinqobile. Uhamba uDavide ekunqobeni. Bazalwane ngizothi namhlanje
namhlanje njengoba sihlangabezane nepandemic, njengoba sihlangabezane nento nje yabo nje manje sekuyileso sikhathi la usuzwa uma omaziyo ukuthi unayo, uzwa ukuthi hayibo nomunye uthelela omunye nomunye unjani, hey sekushona ubani ngenxa yalesifo. Kodwa ngizothi namhlanje thina singabanqobi, futhi lithi iBhayibheli singaphezulu kwabanqobi. Ngizothi ke namhlanje asihambeni ezwini esilinikwe uNkulunkulu ukuthi mina nawe singabanqobi, ukuthi usathana unamanga yazi udlala kabi. Lithi izwi likaNkulunkulu mina nawe asinikezwanga umoya wokwesaba kodwa sinikezwe umoya wamandla. Bazalwane sihambe emandleni. Amandla yini? Izwi likaNkulunkulu la esethe uNkulunkulu Davide sesinqobile. uDavide akasahambi ngokuthi unguDavide nokuthi inkosi, usehamba ngokuthi usenqobile. Amen. Mzalwane wami lapha ekhaya ngifuna ukucebisa namhlanje ukuthi asibuke ngenye indlela lento. Yazi ezinye izinto sike sizibuke yabo nje manje mina sengibuka ngohlobo lokuthi sivalelwe emakhaya. Kunezinto ezishiwoyo ukuthi abazalwane masifika enkonzweni singazenzi. Angisho ukuthi singayilandeli imigomo nemithetho, asiyilandele ngoba uNkulunkulu ubabekile abaphathi bezwe, babeke uThixo lisho njalo iBhayibheli. Kodwa ngithi kungasenzi sihlale kusabeni ngohlobo olixakile, sigcine sesihleli nathi sigoqa izandla sesisaba njengabo bonke abantu. Asibona bokwesaba thina, asibona bokwesaba. Lithi izwi likaNkulunkulu mukhulu ongakithi kunosezweni. Lithi izwi likaNkulunkulu asikho isikhali. Lalela suke zikhona ikhali, lalela ngichazele, zikhona ikhali zenziwe. Kodwa lithi iBhayibheli asikho isikhali esenzelwe mina nawe esiyophumelela. So namhlanje kuseni ngizokutshela ukuthi lalela mzalwane wami, kungenzeka yonke into, konke kwenzeke kushonele, kodwa mina nawe singabakaThixo, mina nawe sihamba ezwini likaNkulunkulu, izwi eliphilayo, izwi elinganqamuki, izwi elingaguquki, ngoba uNkulunkulu wethu ungaphezulu kwakho konke. Lithi izwi likaNkulunkulu unguyena owenzile izulu nomhlaba. Lithi umhlaba ungokaNkulunkulu nokugcwala kwawo nabakhileyo kulo, ochaza ukuthi yimi nawe labo. Uthi uNkulunkulu Ziphorah, mina ngizohamba nawe noma ungangena emanzini amaningi kuminze. Uthi uNkulunkulu Thando la ukhona, njabulo lakhi, boy girl whoever you are, la ukhona uma ungowami mina nginawe la ukhona. Uthi Joshua arise my son, be strong and be courageous. Uthi Joshua mfana wami be very courageous. Ngibuka ukuthi mathi be very courageous bazalwane uchaza ukuthi kusho ukuthi kukhona izimo ezinye ezothi ukuthi xaxa lapho ke sengena very courageous. And bazalwane yazi ngike ngafunda Second Corinthians, I think 2 Corinthians 1 chapter 1 ukhuluma Paul is comforting ibandla, Paul is comforting Israel bazalwane. And ngibuka ukuthi uNkulunkulu uyayazi lento, akuyona into ayiqagelayo ukuthi verse 20 walapho uthi ithembiso zikaNkulunkulu zinguyebo zingu-amen. Ngifuna ukuchazela bazalwane ukuthi uNkulunkulu unginike irevelation. Ngicabanga ukuthi bengihlele ekhaya ngicabanga ukuthi kazi lelizwe sihleze silisho lichaza ukuthini, kodwa ngibuka ukuthi uNkulunkulu uthi njengoba bethi zinguyes zinguyebo. Uyebo it's a present tense, into yamanje, uyebo wamanje. Ukuthi uthi Ziphorah mina ngizoba nawe ngezikhathi zonke. Uthi ngizoba nawe manje, ngithi yes nginawe njengamanje. Mayisethu amen. Amen uchaza ukuthi makube njalo, ochaza ukuthi in future, ochaza ukuthi ngesikhathi esizayo makube njalo, kusazoba njalo. Uchaza ukuthi mina nguNkulunkulu Ziphorah ngizoba nawe even in future. Uthi uma ngabe ukuthi khona into eyenzakalayo mina angizukugudluka kuwe. So ithembiso zami zinguyebo zingu-amen. Khona iculo umfundisi wami alibhalayo elaphuma nje emkhulekweni ezithi zinguyebo zinguyebo izithembiso. Hey ngicela ukuchazela zinguyebo zingu-amen, aziguquki. So namhlanje kuseni ngizothi kuwena Joshua be strong
and courageous. Siyakhona empini. Ngesihlalo esigoqa izandla. Ngizothi kuwena Joshua, be very very strong and courageous. Qina sukuma ume siyempini. Wathi uGoliathi esengaka esemkhulu eseyinto exakile abantwana baIsrael bengasazi ukuthi benze njani kwaqhamuka umfana omncane nje uDavid. Wathi angizi mina njengoDavid ngiza ngegama lenkosi yami. Namhlanje sizosho njalo kwi-pandemic ukuthi lalela awusazi kodwa uzomazi uThixo wethu. So namhlanje kuseni bazalwane ngizosho njalo ngizothi phakama mzalwane wami ungalenzi iphutha usathana angadlali ngawe angasihlebela amanga ungizwe kahle angisho ukuthi singayilalela imithetho ngisasilalele kodwa nawo umthetho odlula yonke imithetho ongayiphuli kodwa eminye imithetho kumele siyilandele kodwa udlula yonke imithetho lo yilo soma ngawo yilo athi uJesu mayethi kwinceki yakhe woza phuma ekwibhoti uwalke uhambe emanzini uze kunina iphuma inceku ihambe emanzini lithi iBhayibheli abashumayelayo bathi waneda nowasusa amehlo akhe kuJesu washona phansi. Ngizothi namhlanje ungawasusa amehlo akho kuNkulunkulu ungawasusa amehlo akho kuJesu khohlwa okwenzakalayo kodwa bheka lo okubizile bheka lo okulwelayo. So mzalwane wami namhlanje kuseni ngizothi ngegama lika Jesu Kristu thina we are strong and we are courageous and we are very very courageous. So namhlanje kuseni bazalwane ngizothi sukuma Mgijimi musukusaba gijima. So bazalwane ngifuna ukunika abazalwane abangakaze bazane noJesu ithuba nje namhlanje lokuthi mzalwane wami uhleli lapha e-sitting room noma ikuphi la ukhona obukela khona ngizothi kuwena nali ithuba kunendoda ogama layo nguJesu eyafela izono zethu ngoba thina sona bathi uNkulunkulu wadala icebo wasinika indodana yakhe uJesu Kristu. So ungazani naye namhlanje I'm giving you an opportunity sizokhuleka umkhuleko uzowusha emva kwami emakhaya bazokusiza. So uzothi Nkosi uJesu ngiyabonga leli thuba lokuthi ngizwe ngawe namhlanje ngiyaguquka ezonweni zami nginika wena impilo yami ngiyavuma ngomlomo wami ngiyakholwa nangenhliziyo yami ukuthi uyinkosi nomsindisi wempilo yami egameni lika Jesu Kristu siyabonga ngicela ukukholeka Baba. We thank you, we honor you ukuthi uNkulunkulu sikunika udumo ekseni sithi Nkosi rise up abantwana bakho la bekhona asebekhathele abagijima inkosi namandla asebegaqa sithi Nkosi banika amandla ushilo Isaiah wathi Nkosi abakwethembayo bazothola amandla kuwena. So sikhulekela amandla sikhulekela abantwana bakho abasindiswe namhlanje ukuthi Nkosi uzovula iminyango ukuthi wena uzobatshengisa ukuthi unguThixo bazoba nesambulo sokuthi ungubani. Baba siyakhuleka egameni lika Jesu Kristu siyabonga sikunika udumo moya ongcwele umuhle akaze nangelodi langa wasijabisa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. So sithi Baba uNkulunkulu indawo sinikeza wena moya ongcwele indawo ingeyakho siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabonga bazalwane uNkulunkulu anibusise siyanikhumbula sinesifiso sokuthi nje sibonane nani ngendlela engakaze nize niyibone. Siyakhuleka ukuthi uNkulunkulu anigcine nibe safe bazalwane nilandele imigomo nigqoka ama-mask njengoba kushiwo ngoba uNkulunkulu akalenzi iphutha lithi iBhayibheli abase izikhundleni eziphezulu babekwe uThixo. So siyabakhulekela. Amen. Nibe nosuku oluhle siyanthanda. Amen. Siyabonga ukuba ube nathi namhlanje. Sicela usilandele ku-Facebook, YouTube naku-Instagram. Kuze kube isikhathi esilandelayo niphephe futhi nihlale nibusisekile.